Of course, is a man whom I believe is the only South African that could, and I'm not talking about, fitting, no, I'm talking about 90,000 plus more at a stadium, because that, wait, ngikholwa kwena kakhulu ngithi mathiwa nje i-artist na-artist makuza abalandeli bayo yonke ungawini. Usho kanje? Wena ubona kanje? Hayi ngivumelana nawe impela. Hayi ukhuluma iqiniso impela ngiyajabula kakhulu uba la and hayi siyakhala. Kwenziwa yini ube nabalandeli abangaka kuwena wathi wena okhethiwe waqoshwa kuthiwa uyena lo bebaningi abantu abenza lento oyenzayo? Ubona ngathi yini? I think ukuthi kuumusa kaNkulunkulu ngoba awukho umuthi kule nto leyo. He brought umuthi up. He came with it. If umuthi uyasebenza ndoda ngabe wonke umuntu udumile nje. So umuthi ke kushuthi awusebenzi ngoba inyanga ayikhona. Yabo so umusa kaNkulunkulu ongadinge umuthi. Yangizwe ngithini. So ungena enhlizweni yomuntu akuthandi umusa kaNkulunkulu ngeke ukwenze lokho noma ngathi ungayaphi yiphi. Right next to him, of course, is also my Team South Africa manager.